Ngicela wehlise umoya. Uyangifebela Sabelo. Umusa ukuthetha. Uyangifebela Sabelo. Ngicela unginikeze indlela ungilalele ngicela uhlale phansi. Ayikho ayikho into ekumele ngiyehlise umoya uyangifebela. Ngiyakucela phela ngifuna ukukhuluma nawe ngizwe. Lokhu uthi ushaya inkondlo ungifebela. Sithandwa sami lixhoshwa libhekile. Kube yiphutha nami bengididekile. Udidwa yini Sabelo? Bengingaqondile ukwenza konke lokho okwenzekile. Ngicela uxolo le ndaba sidlulise sengikhulile. Ukhulile ungijolele. Ngiyazi ngonile nami bengidlala ungingazi bengikhula. Nawubile namaphutha kodwa bengithula. Asingakhohlwa yikho konke okuhle engikwenzile ngoba mukhala izinyembezi bengisula. Ngiyazi sonke asikho msulwa, ngicela siyeke ukulwa, silwele uthando lwethu lemfisoze yasedlula. Nami sithandwa phela bengikhula, sithandwa ngonile, bengidlala ukukhula. Manje sengivune ngikutshalile, sekuza konke nokhula. Izinto zomhlaba esidaliwe zingilingile, uyangazi ngumuntu olungile. Ngikuthanda ngempela muntu wami, ngeke ngivumele amaphutha adala uqhekeko phakathi kwethu. Mina ngifuna uthando nenhlonipho, amahlaya, kuqhuma uhleko phakathi kwethu mntakwethu. Konke okukhona kubukwethu. Soze ngakuthembisa amanga, soze ngakucekela phansi. Ngicela sikhohlwe yikho konke lokhu kwesiqale phansi. Usabelo Ngobese imbongi, mama uyangazi, ngiyakucela. Ngiyakuthanda mina Sibonga kanjani. Ngicela uze Sibonga.